Athi umuntu, "Hey wena, ngoba uphuza wena, ngoba ubhema, uzoshada ubani?" Engathi besithe sifuna ukushadwa yinini. Lalela, let me tell you something. Angaze ngithi angufuni umshado, ngithe anginandaba nawo. There's a big difference. It's not a priority. Mawufika ngizowumukela, mawubheda uzophinda emuva futhi. Lento mina hleze ngisho ukuthi abantu bavele bangibuke at face value noma bagagule into abayithandayo enkulumweni yami bese bedraw i-conclusion ngami. Indlela engidisplaya ngayo i-level ye-emotional intelligence ukuthi nje nina nicomprehend. Abantu besilisa ba-vibrate low, ingakho ningeke ningizwe, ngoba i-frequency engivibrate ngayo i-high kakhulu, nani low vibrational, ingakho ningeke ningizwe. I have friends mina, two friends, siyalingana nabo. We were, oyedwa sifunda naye Adams College, omunye sifunda naye Siyabonga. They both married and they both on baby number 3 yabo babili. They just had their third children kulo nyaka. I've been to umuzi kamngane wami oyedwa. When I tell you, ave ngaphila kahle lapha. Sihleli nomngane wami, oh, sahlangana egallery. Wathi, "Mngani, ngifuna ukukubusisa, woza." Sahlangana egallery nomngani, oh, sathengeka amakhekhe akuWoolworths, yathenge ubone nje ukuthi umngani ukhuluphele futhi uhleli kahle kwakhe futhi. Oh, ngithi mina ngicela iplaki, angithengele iplaki yami. Akhale ngokuthi, "Eyi, manjena imali elana angazi kanjani njani njani." Awuthi ngifonele lo baba, afonele umyeni wakhe futhi, "Manje baba sibani bani, kukuthi nokuthi lana kanje kanje." Undo uthi gidli imali, no questions asked. And umngane wami uyi-housewife, I forgot to add. Akasebenzi, hayi ngoba engathanda ukusebenza, angavuka ekuseni ayoqala umsebenzi methanda, ingoba umyeni wakhe umthanda nje ehleli endlini, futhi naye uyathanda, akanankinga. But at any given time and point she can work. Vice versa nalo munye umngane wami, she's working, I think she's a nurse yena naye, ukhona la on my TikTok, boba u-two bakhona. And then ngihleze ngisho futhi ukuthi mina i-example yomshado healthy nginayo, gogo wami nomkhulu wami nje, ngiyabazi laba abasaphila nje, usisi kagogo wami omncane nomyeni wakhe. They've been happy, mfethu. Ngina 7 mina, ngangi-flower girl, benza anoma u20 years anniversary yini ababewenza ngo2007, namanje basandawonye. Angikaze ngizwe kuthiwa ugogo nomkhulu baxabene, angikaze ngizwe kuthiwa ugogo uyephi. Mina ngihlalile nabo kutshela umkhulu bethi mebuye emsebenzini abuye, yabo, angithi vele mina khona mina njengengane, maybe emsebenzini ugogo avela atatazela, ahamba ayongena embhedeni. Ngithi, "Awugogo." Athi, "Letha, letha, letha, letha into yami, letha, letha izinto zami, ngathi ngiyagula." Ngimnike ama-hot water bottle, amatshe afudumele. "Hawu gogo, awuguli yini?" Athi, "Hayi ngeke, uyamazi nje umkhulu wakho, uma efika uvela athume mina nikhona." They have a very playful and very peaceful, yabo. I remember this one time ngavuka ekuseni, ngivuka ngedwa endlini. Hawu, ngiyaklina ke, ngiqale ngibe worried, hayi, ugogo nomkhulu abashongo lutho. Ngifone hayi, ababamba icall yami. Mase ngibuka i-status, ogogo basempophomeni, bayiyele ko hike, bawokhile, bazikhiphile nje as a couple, and ngikhuluma ngabantu abadala sebe nabazukulu. So when it boils down to, nginawo mina ama-marital values, futhi ngiyazi mase kuthiwa mina ngiyashada manje, indoda ngingayiphatha kanjani. I-home training nginayo, ikho into engakwazi ukuyenza. I can do every fucking thing mina endlini, anginankinga, yabo. The problem is nina nifuna ama-submissive providers. One more time for the people at the back, nifuna ama-submissive providers, yabo. La ma-narratives engiwadescribile lawo three, abantu besifazane abawu-two bayasebenza, oyedwa akasebenzi, and laba abasebenzayo you can tell ukuthi it's because vele bebe-career and goal orientated. Lo munye, if igoal yakhe kwakuwukuthi ashade vele abe nomndeni, and she achieved it, and we are so happy for her, good on her, yabo. We are not saying ukuthi abantu besilisa aba-right abekho, we are just saying ukuthi laba esisele nabo, i-majority yabo are the pits. The dating pool currently, it is a cesspool manje, yabo. Angi-understand mina, ngazi ukuthi ngakhula mina ngiyitshela abantu abano-30 bayashada, abantu abano-32 bayashada. And bafethu, uma sesikhuluma iqiniso kahle hlela, abantu besilisa bahlulekayo. Ayikho intombazane phela eguqa phansi ngeringi, ibhala incwadi, ithumela incwadi yakamfana. Nina nibalekele responsibility, nifuna abafazi bamahhala, nifuna ama-perks omshado, but anifuni ukufaka umsebenzi womshado. One more time for the people at the back, you guys want the perks of a marriage but you do not want to put in the work. Nina nifuna ukuthi nifike emshadweni nezisu zenu nama-andeni kuphela, anifuni ukucontributa. Nina nifike nithathi, mina ngeke mfethu uzongilobola la ekhaya ku-big mama, bese ngisusa la ekhaya, uyongibuza mina le kimi ukuthi what do I bring to the table? I bring nothing, ndoda, I bring nothing. In fact, kwalelo tafula ngizolidayisa mina. Manje bafethu, nanimusani uku-overestimate ivalue yenu ey'mpilweni zabantu besifazane. Ahlampe aniboni ligaya ngomunye ngempela, yazi asikhona isidingo sokuthi mina ngiyaye ngiphatheke kambi mina uma ngibona umuntu wesifazane ogowayo. Ngibuka umama we-country, umama we-country uko-50 and she's crashing out. Yes, she's crashing out big time. Kade ngibuka i-story time sakhe, ngihlulekile now keep up, mfethu. Umuntu ogowa kanje yaya, and uyabona ukuthi, yabo la, kube lo muntu wayeke ukuthatha abantu besilisa serious early empilweni, because uyambona ukuthi uncwadile, well achieved, imoto uma udescribe ama-Mercedes. Uyambona lo muntu lo ubenayo yonke into empilweni abengayidinga, kodwa usacrasha out ngenxa yendoda. Yini na? Umuntu wesilisa is an energy siphon. They will suck the soul out of you. Ngihleze nginitshela mina ukuthi what a man does not have, he will take from you. So nonoma yini in your current relationship obona kahle ukuthi indoda yakhe ayinayo, he's definitely going to take it from you. If engenako ukuthula kubo, if kuhleze kunomsindo kubo ngenxa yakhe, lowo msindo uzothwala wena wonke. Uma engenanjabulo, mina ngikhuluma ngenjabulo, yazi lento ye-happiness, bafethu. I-happiness iyi-system eqhamuka kuwena. Awukwazi ukuthi usungenayo i-happiness, uhambe uyifuna kwenye ingane yabantu futhi, ngoba nayo isuke ine-happiness, i-system yayo ngaphakathi. So wena if ungakwazi uku-coexista ne-system yakho wedwa, ujabule uwedwa, cabanga ukuthi khona injabulo ozoyinikwa yimina. Mina ngizokushiya Friday, ngihambe nabangani bami, ngibuye ngoSunday ntambama, ngingapheki futhi, ngingene embhedeni ngilale, ngoba sidla ama-wings endleleni nabangani, sesihashukile. Komele uvuke upheke. Yini na? Phela wena ufune i-submissive provider and ngi-submissive provider. Ngihleze ngisho mina, kwi-situation eka-50-50 nami ngiyaligqoka ibhulukwe, nami ngiyagoloza, nami ngiyaphendula. Kodwa uma kungeyona u-50-50, yini engizoyigoloza emzini wakho? Ima, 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 ngizwe. Umuzo wakho, imoto yakho, yonke into ela endlini ithengwe wena. Mina ngizogoloza ngithini? Ngoba phela usungithena amandla lapho. Ngisho athiwa ngi-independent, nginjani, nginjani, kodwa uma ukuthi ngihlele endaweni ekhokhelwe uwena, i-credit card engiyiphathayo ikhokhelwe uwena, don't you think ikhona ukungithena kwamandla okuzokwenzeka lapho? Focus nina, musani ukubhayeza. Ningathi-ke njalo bolova nginenzelanga lutho. Hleze nithi ngiyanigxeka, nginigxeki-ke kuloku, ngiyaniphakamisela up lapho bobabazi.